Lapho imbube izwa ukuthi umntwana akaphilile, yaphatheka kabi kakhulu ngomkhulu wayo. Yabe isikhuleka kuJehova yacela ukuthi uJehova amenze alulame ngokushesha. Yizwa nanku umthandazo wembubu. Kubuhlungu kakhulu ukuthi umntwana uphathekile. Sisamdinga umntwana, siyamthanda. Sifisa ukuba la kubuhlungu khona uNkulunkulu athinte ngesandla sakhe sokuphilisa nesokuqeda iy'nhlungu. Isizwe sonke sivele sajabula ngendlela eyisimanga. Bonke abantu bagcwala emgwaqeni la bezwa ukuthi uShemu uphumile esibhedlela. Inyosi uthe Nkosi Mahashi Zwane ube esemusho kanje uShemu sizwe. Madoda emasendeni umlilo oshephe kwagodwa shomnana basekhakho nina kohamba usuku loluyibundubuno lufitshwa ngobhaliwe ngalena isihlono nesikhalela amabhunu emadlebeni sekwasofosta bethintitha saleshe zentasha kagwaza inkuzi kwadlelana ubhakisanda ngetoko omnubheshumi yomngcweti yileyo mageba aphila ngawetheni oshifa umhlamze mabhomulo itshe abaqandwa bakodwa baqandwa sangenaziratepuka phansi kofazo shifa umzimba utembe phansi kwanoyile makusi ijambe ebhekwe ngwavuma shama filili mayizulele endaba kuzusa mora amashela uda kumadanzi emagqozeni kadla waphinda mlasheke sakhela sakho somnqumo sanqumela indaba khona eBloemfontein emzini omkhulu wamabhunu ushaya phezu ngoteptep makhathini lalo gorobo wavala phansi kojongo lalo maxeshana ubona badudula shenge yikho kule phakathi kushoma nokwemelo mabhunu akazaphumela kufecaleni phansi kofazi dodendala madanzi athi shwele shenge ifuma le ndaba thethela mzamo lapho tosuthu wathola sembethe ingo wathalesheza amaguze soweto wayesegcobha hotel magudulela wayeseshona zimabhala kosumdedu sibaphora ngabe ntathu yaqintshe basimanakoloni kokucwila emncedweni umhlakaza hlaso kasibashisa usibhambe siqhume photo abasengwavuma kwasabazama into abazobombo wabala uqasho babanesala kwanya uyithathe amanqondo ubhala uqundela muntu aqasha amazeze yofuna umntu kuphexa ifica isalumana unkoba zamasofa ehlule ushifa umzimba kwehlafuna ndiyayihlafuna samshisa wayicabula uthola qomozone esitongi wathi ahlafuna sheke naka amanqondo qabana kulawa ngwane 20,000 asheshe kwemabusi nani masifos nizwile le ndaba influence isiqodo ngenkado ngoyiza phela idudina sala amabhot pen hlafuna ushifa umtembe phansi kwaloyile makuzi kwasothi ushifa umhlamzima semasonga abalispen didwe bayaba UDF kusaqala zonke sheke siyabuya ngasemfuku kamen ukuzodlame oyifela katholo kodwa benomandela befala bekhuze phephe ndlibe sekhawuzi